Usakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokusithini izinto, amavasha abahlosile bathi usokhuluza ukhokho bewe. Sakhuleka kunina abakhulu, hayi khona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithi sasimbiza ngonduna kanjaba. Hayi khona yasuke yahlala, impungu sihlebelela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isisa kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Impungu ngayishikelela phansi. Kwathi ngithi kunina benkashana kaMenzi yaphuza umlaza ngameva yaphula umlilo ngamahlamvu abanye bocima ngamanzi. Nina belembele eqamanya amalembe ngokukhalipha usishaka kashaka ngemanzi ngesaba ukuthi ushaka. Ushaka kuyinkosi yasemashobeni ngiyakhuleka umhlaba wonke. Nasendaweni zonke nje la kuhamba kufinyele khona lo mfanekiso oqoshiwe. Uma kuukuthi umusha kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Umshana wakwaNgcobo fuze fulele omashiya amahla ngathi azoshumayela ngumzukulu kaMdumo. Umdumo kaThumbula Tshatatsha, uTshatatsha kaPheshe, uPheshe kaMaguyane, uMaguyane kaVaphi, uVaphi kaNokhonjo. Namuhla ngihamba nenyanga baba umfoka Khoza. kunjalo baba. Niyaphila kodwa mfoka Khoza? Hayi impilo ikhona mkhulu. Impilo ikhona. Kuhle mfowethu. Angiqale ngibonge mfoka Khoza ukuthi ngithema ngishaya ikhwela ngisemphela ndaba. Wabususabela uphezulu empangeni. Phansi empangeni. Konje igama lesigodlo enkanini kwamthakatha ugaya inkanikazi uThembeni. Senkanini. La ingaya inkani khona. Kusho ukuthi manje usunezibongo ke ngiyakwetha. Phela vele insizwa iyethiwa kanti vele ukukhula kwensizwa ikhula ibe nezibongo lokhu iyethiwa nje yethiwa. Ngethe mkhulu mabizwa ngekhwela phezulu emphela ndaba. Mkhulu mabizwa ngekhwela phezulu emphela ndaba esabele. Asabele khona le enkanini. Hayi mangifika mkhulu. Hayi mkhulu engikubonga kakhulu. Abantu bangemukelile kakhulu emphela ndaba. Yeah. Kuyimpunga yesintu TV bangimukelile. Kukhona ke phela ukuthi ngeke siye ngenxanye noma nganhla singemanzi. Ya khona abasuka sathi hey ngisafuna ukumbona kahle lo muntu kulo ukuthi uyisimanga ngoba ukumemezela kwakho ukuthi uzoletha umuntu okwazi ukugaya isilwane umuthi isilwane nani bathi babelindele mhlawumbe uholokoqo lwenyanga umuntu osabisayo kanti nje uzobiza mina mkhulu. Mfoka Khoza yabona la kwimpunga yesintu siyalithanda iqiniso. Liyasiza. Abantu abaningi mfoka Khoza bazithubusile, abantu abaningi bacashile. Bafuna ukuthi mabefika la phambi kwabantu bafike bavele babefundise kanti ababona befundise. Manje into eneyenza ukuthi ababukeli bempunga yesintu bakwemukele futhi bangabi nankinga. Ilento yokuthi wavela nje obala ukuthi umfoka Khoza uyawugaya umuthi uyasigaya isilwane. Kunjalo Nkosi yami. Uyabona lo ngenza kanjalo nje. Mhlambe ke umfoka Khoza ngoba emfanekisweni eqoshiwe edlule wafika wasitshela ukuthi cha wena imkhuba uyayigila ngoba kunezinto ezithile othola ukuthi zidinga yona imkhuba ukuthi zilungiswe. Baba ngifuna ke umfoka Khoza namhlanje ekugileni kwakhe imkhuba mfoka Khoza nemkhubo oyigilayo kodwa ngifuna ukuthi namhlanje silapha abantu. Kunjalo. Kunabantu mfoka Khoza abangahlalisekile ngifuna ukuthi sibelaphe namhlanje. Yebo. Labantu laba mfoka Khoza babiza umuntu ezobethela. Kanti lo muntu ubethela ngezilwane. Yebo. Mhlambe nje ngaphambi kokuba singene isigcile esihlokweni sethu nisuke niyenzelani lento ukuthi umuntu efuna umqinisele egcekeni bese nimbethelela ngezilwane? Mkhulu ake ngisho lokho. Yeah. Abantu ukuthi sebenxambili. Yeah. Mina ngiyimishi. Yabo mina ngeke uzungibona uma ngibethele ngekhandlela. Yeah. Ngoba lukwenza umqondo kimi ikhandlela. Ngeke ngize ngibethele ngekhandlela ngoba akekho futhi umuntu ongathumela ikhandlela kuwe ethi hambani noma ngisho ngathwala iminyama phandle mase uma ngabe elizolithumela leminyama ethi aliyovala noma yoligqiba esangweni uzoligqiba kodwa uzofaka imithi uzofaka vele izilwane ezizochitha manake ukuhlala kwabantu. Manake phela kunomuntu la owabethelelwa ngamakhandlela
yena wazi ukuthi kwabethela ngamakhandlela manje ukhuluma okunye ukuthi kuzofaka ikhandlela kufake nezilwane uma ukhona mkhulu ukuthi umuntu mayobethela emzini womuntu ephatha ikhandlela ephatha imithi leyo mithi leyo vele inezilwane inezilwane lezi zilwane mkhulu ezilwayo ehlale zilwa ngishubuka amavideo lapha suke sethiwa khona sekukhandwa ini manje sekungamabutho sesifusa manje amabutho into elwayo sesiyacupha manje into engadala ukuthi mhlambe kodwa anginasi isiqiniseko sokuthi ngingathi ngiyobethela nginesiphiwo sokuhlanganisa imithi amabutho ngiyocupha ebese ngithi khona into ezokonakala angikholelwa lapho mina ukuthi khona into engafika ebethela ekhaya ebese kuthiwa ikhaya idalwa kunjani kunje hayi mkhulu hayi abantu abangasudlala ngabantu abona nje leyo nto le angikholelwa mina kuyo ukuthi ngingafika vele uma ngiyobethela mina ngizophatha izilwane ngoba inkolo yami ithi akekho umuntu ongathi uma ngabe yoganga egcekeni lakhe efike egange ngamanzi mina ingaze ngikutshele mina amanzi okuganga ukuthi umuntu engahambele lapha emoshwari efike ethatha amanzi edumbu ngingakutshela mina ukuthi amanzi umuntu engaganga ngamapha amanzi egcekeni lomuntu uyabo kodwa umuntu uma sethiwa sekuyogangwa sekugangiwe ungawasusa lamanzi esidumbu ngekhandlela hayi ngeke manje abantu mkhulu abantu ingakho ngithi abantu banqambili abantu uyihlukanisa kanjani ungwedwa uma ukholwa lemthini hamba nokuthi ufuna ukuthi umuntu mayekubethelele ungalokhu hamba uyohlola futhi ukuthi ukubethe ungahlola phela sikuvimbi kodwa ungabusa uthi kuthiwa kunezilwane ezafakwa inyanga hayi bakwethu hayi ngeke into enjalo hayi angikholelwa kuya ke ngoba kuyakuthiwa ungabosha ukuthi into ayikho wotha ukholelwa kuyo kuzoba khona umuntu othi mina kwatholakala ukuthi inyanga yathi mayifika la yafika yashiya izilwane ezazizoxosha ezinye izilwane ezikhona legcekeni yebo into enjalo ingenzeka ngoba uhlulekile ukufika exosha izilwane fanele ufike uqala uyixosha izilwane bese ufaka lezi ezokubethela ke lezo kubethela azinayona umngozi ngeke nizijike sezifuna ukulala ngabantu bale ekhaya ngoba phela isilwane akuyona into ongayethemba mkhulu lento obungozi ifika manje abantu sebalapha ngokukholwa angeke ngisho lokho yabona nje ifika manje lento obungozi ukuthi abantu sebalapha ngokukholwa umuntu uyalapha kodwa uthi uyathandaza uyabo umuntu acaca uthi umthandazi umuntu uthandaza uthandazela amanzi kuphela vele uma ngabe usuzohamba kumina inyanga ngifike ngawukwenza into bese uyakumuntu osebenzisa amanzi njalo kuphela uzoyibamba lento ukuthi khona into errong egcekeni kodwa ngeke ibanjwe umuntu onqambili futhi ngeke nawe kubantu abanqambile futhi ngihlukanisele emkhulu mina ungangifaki noma gogo ungangifakele izilwane naye bese kuhlukanisela ngempela ushaya lo mana ke mfoka khoza la ngoba manje sifuna ukuthi abantu baphile mfoka khoza kunomuntu owenza lento eyisho ukuthi wehluleke ukukhipha izilwane wabe seshiya izilwane ezizokhipha lezilwane ezikhona zabe sezisala lezilwane kunomuntu ke manje mfoka khoza onenkinga enjalo banezilwane egcekeni lomuzi wakubo bathola umuntu owafika nezilwane wena ke uma usuzozikhipha sengikhuluma ngawe ke yebo nawe uzikhipha ngendlela efana ukuthi ukhipha ngezakhe izilwane noma wenza njani ngeke mkhulu isilwane usikhiphe ngamanzi lokho engikushoyo ungasikhipha umuntu nesiphiwo sawo amanzi mina fanele ngifike nentelezi ngifike nezinyamazane engizofika ngishise ngicele ngentelezi ebese ngibona ukuthi cha izilwane seyiphumile ngempela ngoba vele ngizobe ngiyiphethe phela intelezi ngiyiphethe into yokuchela ngiyiphethe lento lena engizoyishunqisa lapha namalahle nani ngoba izilwane uthi ezinye sezabembatha abantu sekumele nabo siyobashunqisela ngaphandle sibashunqisele ngaphandle sibage sibadilize lezi izilwane lezi kodwa ngikwazi nje ukuthi ngizothi hayi ngizosala sengwaphatha amanzi kukancane ngoba vele izilwane zisuke zikube mveke ngiyixoshe ngentelezi ngiyixoshe nangezinyamazane ezinamandla nakuke mfoka khoza usuzixoshile zonke lezi zinto wazikhipha sebeyabona manje ukuthi cha sesiyalala manje mawuqinisa ke mfowethu uqiniseka kanjani lapho uqinisa ngezilwane noma uqinisa mhlambe ngempande ezithile phela zikhona nezimpande ezithile zokuqinisa wena uqinisa ngani wena mfoka khoza ngiyakuzwa ukuthi ukhala ngokuthi wena umngozi ubufika nabantu laba amakhono ayi labo phela balibhubhisa bancancane into ubungozi kancane ubungozi kancane yabona mkhulu ngithi abanye ungcono namkhulu ngingakuthethelela
kodwa ngeke ngimthethelele umuntu ofike ethi kunobungozi into ethile nobungozi ephinde kugaye ephinde kwenze okunye hayi ngeke ngimthethele wena ngakuthethelela ngoba uphiwo uyisebenzisela nje amanzi namakhandlela ngingakuthethelela futhi ingakho nje ngikwazi ukuthi ngihlale nawo ngeke ngihlale mina nomuntu ofike ethinta ethile ubungozi ebese kwenza ngasese ekuveza futhi kubantu ngani uzoyivula i-comment section la ngithandiswa nalo abantu umkhulu izinto ziyavela kwi-comment section hayi lo uphethe into ethile yabo manje mkhulu mangabe ngizofaka nihlanganisa izimpande bese ngihlanganisa nezilwane lezi ezikwazi ukulwa uthi uma ngabe ngisho nomuntu manguqinise ngazo umuntu methu uyazama ukushaya mhlambe ke thongweni lakhe lo muntu abukho yini ubungozi ukuhlola kanjani lokho ukuthi lo muzi lo uma uqinisa ngezinto ezinezilwane labantu uma baqinisa ngezinto ezinezilwane amathonga bembethe amathonga kulo muzi azozamukela yini lezi zinto mkhulu uyabona mina futhi ube ngikahlahle ngiyikhehla ya mdala ngiyabona ngimdala kakhulu ngoba ngikwazi ukwembula into ukuthi lento ibinje kwasekuqaleni uyabo manje ngakho ngithi njoba ngimdala nje ungambuka iminyaka yami mina ngimdala kakhulu ngibathwa amakhehla nezalwazi ezindala fana nami nje ubungozi into yamanje bekungekho into othwa muwenzelwa into inyanga inobungozi ubungozi nje into yamanje yamakholwa athwe kholwa lithi likholwa ikholwa liyathaka futhi ngapha eceleni lishana amanzi ngapha eceleni ebese lithi liyisef imithi liyisef ilwana hayi manje mfowethu wakho futhi wena uthi wena abukho ubungozi obungaba khona hayi mkhulu abona ke ngithi angikholelwe ekuthenini ngingafika ngikwenzele into ekhaya ungikhokhelile bese kuthiwa kunobungozi ubungalali kade ufika ungawangala awulele angithi awulali ibona ubungozi lobo obhekene nabo ukuthi awulele kangithi nami futhi senzofaka mina ngizofaka ngiyiqede lento manje futhi awulele uthi futhi angizofaka into eweek phela impande ezizodwa kuyenzeka zibe week engathi ungayibooster ngezilwane eyithumekayo oyicontrolayo ukuthi ke njengamanje ke nina ke nginifakela ukuthi la ngivuse ngovuka nginifakela ukuthi la manivuka nihlangane nalezi impande lezi nenze lento okulwa kusasa ngeke yini lezilwane lezi zijikela abantu bale ekhaya sezilala nawo manje zenza ucansi le ekhaya ngeke uqonda ukuthi mfowethu wakhoza lapho kuya ngokuthi ubani okwenzele hayi yabona nje wonke umuntu uyabona nje mkhulu ake ngisho lento le abantu laba abasebenza ngamanzi uyabo yeah ibona abasiqhatha nabantu ayikho mkhulu into engafika ngikwenzele yona ebese umuntu ongayikhuluma nje ngoba azi ukuthi vele une platform eright uyabo uyezwakala uma ekhuluma ebese ethi izinto ezithile odoti nani uyayibona into le mina mkhulu ngiyakutshela uyabona ubani okhokho wakho ombize egcineni uvapi unokhonjo yonke lento esuka ikhulunywa la akayazi leyo ukuthi amanzi nani uma ungamvusa uthi mvuse enxiweni lapha ayovuka khona uyokutshela ungisuselela amanzi mina awungifakele ikhonkwane la sikhuluma ngekhonkwane ngeke ufake ikhonkwane ufaka amanzi ngeke ufake ikhonkwane ufaka amakhandlela ehamba nje ewodwa ufaka into ezithile ufaka into ezithile ikhaya mkhulu ikhanga ukuthi libe nezigameko lezi igameko kumele sivimbe yabona mfowethu wakhoza makuthiwa ke sikhuluma iqiniso yabona iningi labantu kakhulu azileli nganganathi nje yebo mkhulu hayi laba ama 2000 hayi leli nje impela nje lama 70 ama 70 80s nje banenhlanga egazini labo baqiniswa kakhulu angathi baqinisa yabo nje mlemkhulu mina khehle mina ngikhule mina sicatshwa mina kufike kube nesizini kuthiwe mase ngene ihlobo fika inyanga izoniqiniselizo izohe ukuthi ishiye kube nabafana ngifuna mina ukuvumela lapha mfowethu wakho ekutheni ukukholwa kufikile kona kwashintsha izinto eziningi yonke into esiyenziwe ubungozi yonke into esikwenza ubungozi wema kodwa ke mfowethu wakho nekungeve ukuthi phela ngivuma kubona konke webona lonto kodwa ngiyakuvumela ekutheni izinkolo zifike zashintsha izinto eziningi ngoba abantu sebesaba ngisho ukuchatha hey yazi bayesaba ukuchatha abantu uthi umuntu uyakholwa yena uyabona kunobungozi kwakungekho kodwa ubungozi ekuchatheni uhlamaphilisi uyawadla umuthi uyajova uyahamba uyojova
kumuntu ongolunye uhlanga wasentshonalanga uye esigodlweni sasentshonalanga kulesi sigodlo sasentshonalanga lamaphilisi la kucuye izicubu zabantu uyabo nezilwane abantu izilwane ezithile nazo uma kusebenzisa lo yena lo muntu wasentshonalanga unomlotha ukhulumisayo njalo ekseni uma ngabe ya surgery yakhe ukhulumise ebese ubeka lapha akuyisona isilwane lesasikhulumisayo akusona nisithwalo lesasikhulumisayo isithwalo leso isilwane leso kodwa mina uma ngikuvusela ngithi nangu umuntu wakini ngiyamvusa indlela engimvusa ngayo umkhulumisi uthwele usibanibani ngeke kodwa lokho phela ukukhohlakala mfowakho angabibikho umuntu ozovusa ngendlela yebo kodwa laba bangalentshonalanga bayabavusa balungile bekhohlakele benjalo bayaya ningale abayi angithi yabona kulungile mfowakhoza asigoqe mfowakhoza baba mbukelo wempunga yesintu ukhoza usekhulume wageqa amagula kungenzeka phakathi kwekhaya nezinto ezimoya emibi enihlaselayo kunamakati afika engawaqondi kunezipoki phakathi kwegceke amaselesele njalo yonke leyo amalulwane kubalekile ukuthi lezo zinto uthola umuntu ozokwazi ukuthi akuxoshele zona inyanga ke kwazi ukuxosha lezo zinto ngoba zazilandwe enyangeni kufunakala umuntu ozoba namakhubala athile nenduku ezithile ezizokwazi ukumelana nalento ngoba ngempela mfowethu yabona akuzona zonke izinto esozilungisa ngomthandazo ayilutho ayilapho ke ngiyaphika mina ngiyathandaza impela namandla bangipha abantu abadala kodwa umuntu uyafika lempilana la ngimtshele ngilalela ke le ayidingi ukuthi uyinikelela ayidingi ukuthi uthandaze idinga uthola umuntu onomuthi ozokwazi ukuthi elwe naye alwe nalento le lo muthi loyo nawo dala uNkulunkulu yebo ngoba uNkulunkulu wayidala imvelo unjalo hayi ngeke sakhohlisana bafutha kufanele ezinye izinto sikhohlisane ngoba sithi mhlambe siyakhola akufunakala ukukhohlisana kufuna ukukhulunywa iqiniso mfowakhoza asiyiphethe lembenge bakuthola kuphi abantu mabekudinga ngitholakala empangeni umuntu engajwayele ukufika ngingashongo noma engafonanga kakhulukazi makuphakathi nezinsuku ngoba ngumuntu ofundisayo uthisha kuhle nje umuntu efone ngoba ngeke uhambe ibanga elide uyafika umkhulu akekho ufona intweni ekanje uthi usuka kude ngcono ufone ngoba ukuhamba ungafonile umuntu osuka eduze othi na ingane iquleka nakho kwenzeka lokho ake siyeni kumkhulu yabo ake siyeni izinto abantu nje abaseduze ungakodwa uma uthi uyazathi kumele ugibele kumele ufake upetrol ngcono uqale ngokufona ngisempangeni ke engwelezane elokishini lapha ya Embali village amatekisi awangeni babe nenhlahla abanye emkhulu bebesuka eEast London awu bathathwa yiowner la thawuni yakumkhulu awu lafona ke lona ama directions alwazi la lokhu lifona ke labathatha baze bayofika ekhaya kodwa nje amatekisi awangeni kodwa ngakhuleka kuma owner ukuthi umuntu mayefika nje tsho kumkhulu ukhoza alimthatha itekisi limhambise ekhaya asibonge kakhulu kwembukelo wempunga yesintu le nombolo lokuzibona zivela ezakho umkhulu ukhoza uma ukuthi kukhona mhlawumbe ufisa ukuthi akucacisele kona nofisa mhlawumbe ukuthi nikwentshise nje ngale nkulumo ebekade siyikhuluma uyamthinta kuzona inombolo lezo zibona nescreen sakho siyacela ukuthi uthathe umfanekiso oqoshiwe udlulisele kwabanye abantu ngoba nakubona uzoba usizo olukhulu bese sithi nje impunga